Yeah. Bejwayele ukungimema emcimbini, I told him relax. Intombi yami imithi, abakade kungimele. There is no case. Nwabosi, you already ngibiza kanjalo. Nandozi, yasine yami nginencosi. Pambozi, idlulise okweqosho. Ubhekele iconsi, bhekele iconsi, bhekele iconsi. Okay. Mina ngislima ngempela was supposed to be chilling namahlanje because the vision I have ngeke ngedela ukwenzela way ave kuluke the boys bezwaya eqolo igame yabalumi nina nobani necanthi ngathola le game kwakumele nifike setsheta ukolo because ke manje izinto zimateketwana didela ke mfana mungaqhathi kwezokhala ekholeni isniffini ayikho ekhaleni ingosa icabanga IMP kusukela kudala bafana ngibatshela bayokhala bavele bajuluke ngisaqala thulani bafana niwasule nawo amakhwala doing it like this not the thulani way ike madogo uthule kakhulu these boys must started to try umnqondo where is your prodigy nabo all lily nasty and baby black is sibadlala ngenkani siphelela ama options oh shit ngabadinyele we know you fuck with yellow basho kanjalo wena pull up Tagalan, emnyama Kakapani nja yam We go way big like a London London hairpiece Ufuna ukuthula kuwe intshoni ikheza shift khona nizokudla ukuthi norumasa ngempela ke manje wapha ubani G okanti you can touch my hand hamba uyohlala netanga zakho I can take your honey but you can take your money boy yeah I'll qualify Igebe ngalifuna nomjeba my friend eziningi kade zimqeba I keep it clip and update as backwards and yellow me fake. I'm a diamond, I'm born, basbona, bafono go scheme, a shower my stone. Because a couple of years, baby, got a bang as bone. Mina and like I'm bazulang spy, scaling. I'm zoning no willy. I'm a clock, fuck it, the idea of peace. Deben, bring the new ATL. Send comfortable, you get call it, but fun is time I will challenge those plans. Mina getting no two. Yeah, baby. Mina ngeza no two wafake max still a chuchu nenzele ifile ngithola ikhishi ubheke ngithola ikhishi ngizothola ikhishi ile